Siqhubeke. Siyacela ke, siyacela, siyacela boNdabezitha nabefundisi ukuthi lo msebenzi nawuqala ngo-1912 uqala okhokho benu, uqedeleni bakwethu, awukapheleli. Uma sisahlala ezweni singanakwa abantu abasiholayo sibanikeza amandla, kusho ukuthi asikakhululeki. Uma bengazizwi ikhalo zethu sithi sihluphekile. Kunomfanekiso omncane nje, ngenkathi nginikwe ithuba lokuthi ke ngibheke